Sanibonani wengane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili Radio Inkezi. Mina-ke ngumfeze ngithuthi ungakhumalo bathi ila sibona amakomedi. Ngane ngakwethu uma ukuthi mhlawumbe usemusha uzophinde ngicela nje show ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike, kanjalo futhi nokushare ukukhona ukukhulu nakho konke. Wengane zakwethu-ke kungasho sekubashubela balisa bangene emzini womculo okholo uthi nazo bashaqqa yonke impahla. Lezi zindaba engane zakwethu-ke sidalela lapha nenyanga udumo uDr Khehlelezi indumandumane yadume ezizweni lapha ukuthi-ke angeke kuze kuthuleke lapha nokuthi-ke kube khona abantu abakwazi ukuchanasa basithathele impahla emzini kathina bese kuthuleka kanjalo. Ngaza ukuthi nayi post ebhale lapha na uDr Khehlelezi inyanga yodumo mzoyithi directed kulaba abangena emzini kathina zonke. Ngeke madoda umfethu lo, so ngeke kuthuleke nje kanjalo. Sobona ukuthi senze njani ibhala kanjalo engaza ukuthi insizwa uDr Khehlelezi isho khona ukuthi-ke kuzobonakala ukuthi-ke kuhlanganiseka kanjani, angeke kuze kuthuleka. Saze ngaza kwethu-ke ngokuthi nayi insizwa laphana-ke eyevangeli noma izovuma yini ukuthi mhlawumbe lento ilandelelwe ngendlela yesiZulu noma izoncika emkhulekweni emthandazweni laphana ukuze-ke kugcine kuqonde konke laphana-ke ngendlela-ke okushiwo ngayo. Ngane mhlawumbe kuthini ukwakho ukuphawula ngalolu daba, ke sivehlana comment section ungitshela ukuthi wena luthina lwakho uvo ngalolu daba. Kuboshela isikhathi wengane ngathi angiphuma kanjena-ke kodwa ngiyakuthembisa ngiyabuya futhi nezinye ezilandelayo kwe-video elandelayo. Kwakho ukusubscribe nibe nosuku olumnandi. Bye bye.